Sithandwa sami, baba kabahle, madala wami, bebebizana kanjalo. Langishonela baba kaSibahle, uhambile ngempela, angikuboni naba bonke ozakwenu balapha, hhayi impela awukho. Ngiyasaba nokuthi ngithi ulale kahle lapho ngingekho ngingakwazi nokuthi ukuliphi izwe. Wawungithembisile nje baba kaSibahle wathi ngeke kuphele okwethu. Mina ngisabambelelo lokuthi phakathi kwethu angeke kuphele. Kodwa namhlanje ungishiyile wangishiya nabantwana bethu. Uthi angenze njani mnyeni wami? Ube wazi kahle angisenamama mina, angisenababa. Uwena obusuyithemba lami. Wangithatha wayongibekela isithabathaba sami le wasungishiya ngedwa. Ubusuyikho konke kimi, ngiphile kanjani ungekho? Sengizojabuliswa ubani? Kodwa ngiyabonga ungijabulisile ngokwanele. Yize isikhathi sibe sifishane. Wawuhlezi ukhuluma ngokufa ungitshela ukuthi uyazi ukuthi uyohamba kuqala ukunami. Kodwa namhlanje ngathi yiphupho mnyeni wami. Mina ngiyazi ukuthi uhambe kuqala ngoba ungithembile mina. Ngiyazi ubungithemba. Namhlanje mnyeni wami ungikhombisile ukuthi ungowabantu ngempela. Ubuhlale usho uma sengivuka isikhwele lapha emgaqeni. Abalandeli bakho bethi awusebwethu. Uthi Mbali ngingowakho ngiphinde futhi ngibe ngowabantu. Namhlanje ngikubonile lokho. Ungishiya kanjani singakafezi izithembiso zethu ezingaka? Bengihlale ngithi lezi ginci sezigcwalise indlu hleke uthi okungcono akuphume le fenisha yakho. Namhlanje ziyigugu lezi ginci kimi Ngizozibeka lapha eceleni kombhedi wami. Ngiyabonga baba kaSibahle kungithanda izwe libuka. Yise wabantwana bami ungithandi ungithanda kwakho bengingakungakazi. Mina usangithanda ngibonga ukungikhulisa ngimncane sikhulisana sibancane sobabili mnyeni wami ulale kahle Dlamini Ndlovu Sibalukhulu noma Gaga kaNsele siyabonga. Ushiye abaningi-ke benozwelo unkosikazi kaSicebi noma oyingoduso kaSicebi ngenkathi edlulisa amazwi okuvalelisa kumnyeni wakhe ngosuku lomngcwabo. Mina-ke nawe ngenza ukuthi bengingathanda sihlangane laphayana kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu. Siphinde sihlangane nakwividiyo elandelayo. Danko, hlala nomgosi. Sikuphathele ezishisayo, hlala nomgosi kusukela Monday kuya ku-Sunday. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu.